Kanjani? Why uzofuna ukwazi manje ukuthi amahle Kanjani? kanjani, because Kanjani, amahle mama? Mina ingane yakho. ngingazalisi. Zama, mina ngizalisi, anginayo, anginayo inzalo. And unesiqiniseko sokuthi akazali aka le Usithatha awuthuli. Awu. Unesiqiniseko, usithatha isiqiniseko. Ngiphuma kudokotela, mama. Ngiphuma. Udokotela wani lo? Udokotela amasimba lo? Wangitshela ukuthi Usuwamdokotela inzalo. wena. Wangitshela ukuthi inzalo. Usuwamdokotela behind mina wena. Ngamdokotela nje behind mina nje wena. Mese ngenze njani phela, mama? Ngithi ngiyazama ukuthi uzozama ukulunga ukukhuluma, ukufikela obala ukuthi sikhulume. Ngiyabonga ukuthi hayi, uyithula ngale ndaba le. So ingane ngithi ngidecide ukuthi hayi, yathi ngisana ngiyikhulume le ndaba. Cha, uzonginyanyisa yazi, uzongihlaza nje Ngani? phambi kwamakhamera, uzongibizela nje ihlazo, into engekho. Ayikho lento eshoyo. Iqiniso limsulwa. Yini ufunani? Ufuna ukwenzani? Ngifuna i-proof, ngifuna i-proof. Proof yani? I-proof ukuthi amahle ukuthi ingane yakho. Amahle ingane yakho. Amahle ingane yakho, ngitshela Anginayo nje. mina ingane. Awunayo ingane kanjani? Kahle. Wathi kahle. Unayo wena ingane, nangu amahle sinayo unonyaka. Kanjani mina ngingazalisi, ngingakwazi ukwenza abantwana? Wena uyini ukholwa ukuthi awuzalisi? Usuwahamba udokotela manje? Yes. Kholwa udokotela wena, ngine-proof uNkulunkulu. yalokho, ngine-proof yalokho ukuthi mina angizalisi. Khona amaphepha sanudokotela, yonke into iphuma kudokotela, i-proof lokho. That's why ngizibuza. Uyangidida, uyangimangaza. Sinabo ubufakazi thina ukuthi Abukho ubufakazi bukhona. Hey, bukhona Futhi nje ubufakazi. uzothula Mina ngoba phela phela sisa awuzoloke ku hayi, hey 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 hey. Lalela lale, wesisi wesisi, utshela ubafo ukuthi le jazi ombathise lona Ingane lakephi. yakhe. Kanjani ngoba unabo ubufakazi. Ubufakazi bani? Ubufakazi bokuthi Wena akazalezi. wawukhona, ngangilele nawe. Umfakazi wena. Ufuna ukulala nami yini? Ngizokhumula manje mina ngilishutheke. Ushutheke ba? Kanti wena ufuna ukulala noba? Mina ngifuna ukulala Awu. noCharles. Awu. Nakhona lokhu kuveza khona ungangihloniphi. Ukuveza ukungamhloniphi, uveza kona ukuthi wena vele awunankinga nokuthi ulale nomunye umfana uCharles ekhona. Angikaze ngilale nomunye umfana mina. Ingane ivelaphi? Ingane Umoya ongcwele. kaCharles. Umoya ongcwele Ingane kaCharles. Charles akazali uCharles, siyamazi thina abangani bakhe nabafowabo. Oh, senihambe Akazali. ngodokotela, senizobuya. Simthengaphi? Kahle kahle niyangidakela. Othi ngikutsheleke, lalela, ngoba uCharles uyakusaba, ngizokutshela mina, uyazi Uzongitshela ukuthini wena, ukuthi wazali? ukuthi uCharles, ngicela nje ukuthi mhlawumbe usinikeze isonto siskime noCharles, bawuthi usiboleke ingane, soyinakekela, soyondla, soyigeza, soyigqokisa, ungabi bikho wena. Ngoba kwenze njani? Angikwazi phela ukunikeza ingane yami ngaphandle. Hayi, izobe ihleli nobaba wayo nje. Ingane yami funa ihlezi iseduze kwami. And ingane yentombazane, ingane zamantombazane ayisahlukani nomazane. Uzoyenzani ubaba wayo? Uzoyenzani ubaba wayo? Hayi, nobaba sebafike lo. Hayi bo, hayi bo. Hayi bo. Yini kanti wena, why are you so defensive? Why? Ingoba vele ayikho lento enifuna ukuyenza and nalento Yenza ibe khona-ke ke wena, sivumele. Angithi wena uyayiphika? Ayikho. It's prove wrong. Oh, okay sis. Ngizocisha la makhamera ngikhulume nawe off air. Hayi, ungavele siwacishe, ayikho inkinga.